Ngicela ukunibingelela sizwe sakithi eMzansi. Nibingelelo Ali igeza la kaMgube eqenjini ama-SAP. Bafowethu nginibingelela ngenhloso yokuthi nginazisa ukuthi njengamanje umsebenzi weqembu ama-SAP usuphothulwe, uzophuma nje kungekudala cishe evikini le-27 uzobe usuqala ukutholakala umsebenzi wama-SAP. Bafowethu engifisa ukukudlulisa kuqala manje ngithi ukwenaba ngenkulumo yami. Ngifisa ukudlulisa ukuxolisa okukhulu kakhulukazi kubafowethu abala kuma social network eyinkulumeni eyinokuqhamuka ziqhamuka engazothi mhlambe ziqhamuka umuntu mhlambe onjengami. Kunabafowethu la engazi noma lento yabo ngingayibiza ukuthi mhlambe yokuthanda iqembu noma mhlambe iyokudecilela phansi nama ngazi ukuthi ngingababiza kanjani. Kodwa kukhona abafowethu la abathanda ukuthi benze ama-fake account besebenzise amagama ethu bese bengena la ko Facebook mhlambe ke bekhulume konke abafuna ukukukhuluma mhlambe okuphuma emizweni yabo kodwa bekhuluma njengento mhlambe engathi iphuma uAli. Cha abafowethu ngeke mina ngayenza leyo nto leyo. Ngumuntu mina ozazi indaba zakhe futhi oqondile nje ongagwegwesi mangabe kukhona afuna ukukhuluma njengoba namanje ngizokhuluma nje uzongizwa nawe angizogwegwesa. So ngeke kungathi mangabe kukho into engifuna ukuyikhuluma ngeza ama-fake account ngiyongena ku Facebook ngikhulume lokho engifuna ukukukhuluma ngizoqonda nje njengamanje njengoba ubona nje ukukhuluma mina uqobo lwami. Owami uFacebook i-account yami enginayo iyodwa nje swi ithi Ali Mgube igesa la kobheka meva Mgube. Eyami ke leyo. Umuntu oqhamuka ngenye account ekhuluma lokho akukhulumayo angimazi nami ukuphuma nje emqondweni wakhe nasemizweni yakhe. Futhi ngeke ngaze ngamsola ke ngakho kodwa engingethanda ukumsola ngakho ukuthi umuntu mefuna ukukhuluma izinto mhlambe ezisenhlizweni yakhe nezisemzweni yakhe bese sebenzisa igama lami. Cha akulungile lokho ngoba kwesisikhathi umuntu kuzokwenza kakhuluma into eridicilela phansi igama lami. Mhlambe yena eyikhuluma ngokuthi uyangicabangela ukuthi isifo masesinje uAli kumele ngabe usethi yabo ebese qhamuke besethi uyimina. No bafethu ngiyacela lokho ukuthi akhoxe abafowethu bengenzi kanjalo. Umuntu mangabe kukhona afuna ukuyikhuluma akaqonde nje kwi-account yakhe afika abhale lokho afuna ukubhala asho lokho akushoyo ngoba ngeke nami ngize ngibacabangela abantu ukuthi kufanele bethini ngegama lami. Kodwa ukuthi umuntu azenze ngathi uyimina ebengemina bese ekhuluma lokho kucatshangwa uyena nokusemzweni yakhe ekhulume kukhulunywa uAli. Ngikubona kungidicelela phansi lokho. So ngiyacela ukuthi bakhoxe lokho bafowethu. Ngidluleke lapho. Bafowethu i-album yama-SAP le ezophuma. Hey. Ishisa kakhulu ingoma zo-16. Ngicabanga ukuthi zivutha amalanga zonke. Angizothanda ke ukuchaza okuningi okuphakathi. Ngizofisa ukuthi okuningi okuphakathi nikuthole njenge surprise bafowethu ngoba mase ngikuchaza la ngisakhuluma nani mhlambe ngizokuchaza ngendlela ozothi masulalela kwe-album uthola ukuthi akuyona. Kodwa nje engingaqinisekisa ukuthi imnandi kakhulu. Lindelani ngempela ibhomu ye-album. Njengoba nazi ukuthi asijwayele ukuniphoxa sama-SAP. Engifuna ke ukuthi ngithi ukwenaba kancane kikho bafowethu. Nizokhumbula ukuthi la emculweni kaMaskandi sibuye sithi sisegamini. Igame yakhona ke idlalwa kanje. Igame mangabe isikushalenjile kwesinye isikhathi uyakwazi ukuyibalekela kwesinye isikhathi ungakwazi ukuyibalekela ngezathu ezithile. Ngifisa ke ukuxolisa kakhulu kubafowethu laba abanokuthi mangabe bengifonela kumbe mhlambe bexhumana nami kuma social network bezame ukungibonisa ngendlela ababona ngakhona futhi angibasoli. Ngeke sibone ngendlela efanayo. Abanye bathi Ali thula makunje, abanye bathi Ali uthuleleni makunje. So ke ngicela ukuthi bafowethu kubantu abanjengalabo mangabe kwenzeka kwi-album yami bengakutholi okusemzweni yabo kungabaphathi kabuhlungu lokho. Mhlambe nami indlela engibona ngayo ukuthi kufanele ngenze kanje isimo masikanje. Kodwa engifuna ukuthi nikwazi kukhona abantu mhlambe abathanda ukubuza imibuzo ethi
ali mfowethu Mgube ngabe usuxabene noSibanibani noma ali mfowethu Mgube uxabene nobani emculweni kaMaskandi. Cha bafowethu ukuphendula nje imibuzo efana naleyo akekho umuntu engixabene naye emculweni kaMaskandi futhi akekho umuntu engake ngaxabana naye ngisho kudala emculweni kaMaskandi. I-challenge nje kuyenzeka iku-challenge ikuqonde mhlawumbe insizwa mangabe zibona ukuthi wena mhlawumbe ungakwazi ukuyinika igame emnandi ziyakusukela nje sikuqonde hayi ngoba mhlawumbe kuwukuthi kuze kube nengxabano. Empeleni akekho umuntu engixabene naye nami ngiye ngizwe nje ngesangoma sesinginetha ngezwe ukuthi hayi kushuthi insizwa seyifikile seyifuna lokho okwazi ukuyini. Okunye futhi engifuna ukukusho la emculweni bafowethu kaMaskandi asinayo ke ingane la emculweni kaMaskandi siyinsizwa sonke ngoba akuliwa la kuye kube nengane khona mhlawumbe la kusuke kuqala unakhona amandla ukuthi hayi mase kufikiswa nezandleni sekuliwa ubani uzolunga nikubani ngoba yena weyingane. Ngifuna niqondeke bafowethu ukuthi la emculweni kaMaskandi akuliwa futhi hayi ngoba mhlawumbe kusatshwana ngicabanga ukuthi kakhulukazi kuyahlonishwana futhi kuhlonishwa kakhulukazi nemisebenzi yethu esiyenzayo. Akulula ukuthi mhlawumbe ngitho lese ngilwa ngilwiswa i-challenge emculweni kaMaskandi ngoba abanye bayibuza futhi imibuzo ethi ubani bangabe esho kanje kuwe mhlawumbe awumenze ngani ukuthi mhlawumbe into efana nokulo. Cha bafowethu emculweni kaMaskandi asinalo ilungelo lokulwa kufanele ngaso sonke isikhathi sihloniphe nomsebenzi wethu. Engingakusho nje ngoDisemba bafethu niyazi nonke ukuthi kunensizwa engiphosele inselelo. Akunankinga ukuthi insizwa ingiphosele inselelo ngendlela engiphosele ngakhona. Ngiyaqonda ukuthi umuntu mangabe umqhathile waba ingqwele yakhe wamkhulisa kuye kufika kwesinye isikhathi esithi kuye ake ngimuzwe lo ongiqhathile ukuthi ungiqhathe kangaka nje yena usakwazi yini ukuzila. Ngiyithatha kanjalo ke lenselelo ngoba inselelo engenaso isizathu engizwe nje nami senginethwa isangquma nje ngoba ngisho. So ke bafowethu umuntu mangabe ekuchallenge ngalendlela le akufanele mhlawumbe kwesisikhathi ukuthatha njengokuthi senixabene mhlawumbe kufuna umcabangele naye esayideni lakho ukuthi hayi kungenzeka kube akaxabene nami kodwa mhlawumbe ubefuna u1 no2 no3 njengoba sengichazile nje mawukuthi uyinsizwa wakhulela emakhaya waqhathwa njengami. Uzokucabanga lokho mhlawumbe nawe kwakufica nami kwakuke kungifice ukuthi ingqwele mangabe singiqhathe kakhulu ngifise ngelinye ilanga mhlawumbe mangabe ngizizwa amandla ami ukuthi hayi nami sengikhulile manje ngiyifisa ukuthi engathi ingakijikela kwelami ihawu ke ngiyizwe ukuthi njengoba ingiqhathe kangaka nje isakwazi yona ukuvika uyabona noma mhlawumbe ibisiqhatha nje kuphela kumnandi ukukhatha mina. So ke bafowethu ngikhuluma kanjena ke ngoba insizwa engishallengile insizwa efikele ezandleni zami ngayikhulisa ngayifundisa okuningi. Mhlambe omunye umuntu oseceleni kungammangaza ukuthi ingishallenge kanjani. So mina ngokucabanga kwami ngoba asikho isizathu ngempela engingasibeka etafuleni ngithi kufanele ingishallenge ngoba kuno1 no2 no3. Ngicabanga ukuthi mhlambe ificwe yikho lokhu ukuthi hayi ake ngimuze uMgube ngoba ngikhuliswe uyena la emculweni kaMaskandi ukuthi njengoba engikhulisile wangifundisa okuningi kangaka nje usengamelana yini nami. Angicabanga ukuthi ngoba kunesizathu esiphathekayo. So ke bafowethu umdlalo wona ukhona kwiCD yama-SAP. Ngicabanga ukuthi akuyona impilo umdlalo ngoba nayo ngicabanga ukuthi njengoba isho lokhu ekushilo kimi ngoDisemba ngicabanga ukuthi ingoba ibisilwa nje base ngichazile emculweni kaMaskandi asilwi. Kodwa engingaqinisekisa nje futhi mina la ngikhulele khona ekhaya kithi ngikhuliswe ngendlela yokuthi mangabe ukhuza ingane igaqa ngamadolo iye emlilweni. Makhuza ingane ke iye emlilweni kuye kuthiwe hey wena shi kusuke kuchaza ukuthi hey umlilo loyo uyashisa. Ingane ke kwesinye isikhathi ikubuka nje ngehlelo lodwa iqhubeke phambili iyotapa lokho efuna ukukutapa. So ke indlela engikhuliswe ngayo mina bafowethu ngikhuliswe ngokuthi ingane mawuyifundisa ukuthi umlilo uyashisa yewuthi kuyoshi and then mayiqhubeka igaqa ngoba yona ayazi. Bathi ke abadala kufanele ukuthi uyiyeke ithi ukuze usifudumeze kancane somlilo ukuze ngelilanga mangabe uyikhuza uthi suka lapho wena umlilo uyashisa yazi ukuthi akufanele uthinta ngempela izosha. So ke ingakho ke ngithi umdlalo wona ukhona mangabe ukuthi mhlambe intwana engikhulisile emculweni kaMaskandi ibifuna ukungeza ukuthi ngisawazini mina umdlalo
ngizoyikhombisa nje kancane ukuthi hayi wona ngisawazi umdlalo, kodwa ke angicabanga ukuthi lokho sekufanele kulethe ingxabano phakathi kwami nayo, or mhlambe phakathi kwabalandeli bami nabayo, or mhlambe phakathi kwabalandeli bayo nami, or mhlambe phakathi kwabalandeli bami nayo intwana engiyikhulisile. Angicabanga kufanele kulethe ingxabano. Abafowethu kufanele beyiqonde igame. Intwana ke le engiyikhulisile ayicelanga igame kimi, ivele nje yangishalenja, kodwa mina ngoba ngiyinsizwa ngimukela noma yini. Ngihleze ngisho ngithi yilokhu ngafika mina emculweni kaMaskandi angikaze ngatotoswa, angilindele futhi nangelinye ilanga ngiyototoswa, ngoba ngikuthatha njengesiphiwo sami ukuthi emculweni kaMaskandi mina angizelanga ukuzototoswa. Ingoma imnandi kakhulu bafethu, ngizocela niyithokozele. Sizolo sinikhombisa-ke nje izinto ezizophuma ngokulandelana kwazo, kuze kuyofika kwi-CD cover, kuze kuyofika kwi-video promo, kuze kuyofika ekuthenini i-CD yethu iqala ukutholakala from nge-27. Ngifisa-ke ukubonga kakhulu amabhungu agezayo. Imfene engathi sikhasa kakhulu-ke manje bafowethu, ayiqhubeke ikhase kakhulu kunakuqala. Kwazise bafowethu lento asiyithekeli kumuntu, sazalwa naye. Ubunono nokugeza into yethu, ayiqhubeke ikhasi mfene. Njengoba sizokhipha nje sinezinto eziningi ezintsha enizoqala ukuyibona la kithi sama SAP njengamanxusa akwaCrawl. uCrawl ke unempahla ezintsha oyikhiphile enyakeni ka2020. Nizoyibona la kithi futhi nginesiqiniseko sokuthi nizoyithanda, niyithokozele. Kunama vest amahle kakhulu, kunama jacket amahle kakhulu, kunama tracksuit, kunayo yonke into, kunamakepisi amasha amahle. Ngicela abafowethu siqhubekeni nje siyithenge impahla zakwaCrawl njengesitolo sakithi sala eMzansi esisupport esikhulu esiye phezulu. Akusona esika-Ale sakho nawe, akusona esakwaCrawl esakho nawe. Siphethe impahla yakho, shona khona mfowethu uyitholele noma ngabe yini oyithandayo. Sengilule kakhulu bafethu ukuthi kumnandi ukuba phambi kwenu umuntu akhulume nani, ngingakhuluma kuze kuse. Mhlambe lapha kwi-video promo ngeke ngiselula kakhulu, sengiyongilungu nithi nje fahla ngengoma ukuthi nizwe ukuthi kahle kahle siniphatheleni enyakeni ka2020 sama SAP masithi iveze Fusek part 2. Bafowethu ngibonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise bafowethu, abe nani kulamaholidi ephasika, nithokozise ngengoma yama SAP enkulu bafowethu. Sangihembe mina ngithi kini salute.